Wethu LB nangu uMetusi weSundowns uthi uzothatha u3 point lapho kuwena. Into ayishoyo ngeke ngize ngivumelane naye. Ngobani? Ngoba nami ngiyayifuna into ayifuna nami ngiyayifuna lana. LB uqophile umlando ngokuwina iMTN 8 suka emathubeni okuwina iCarlingburg Label. Senishoda ngani manje? Sikhompyutha league ngayo yonke indlela. Mayinihlula. Angeke izihluli league. Ngobani? Ayikho into engeke yenze emahlangeni. Ngiyawathanda lawo mazwi wakho. Njengoba iBafana Bafana izodlala iWorld Cup, masingahle siqondane neFrance. Awusabi ukufesana noMbappe? Akwayi mina ngisabe. Hayibo phela uMbappe udlala ezingeni eliphezulu. Mina ngiyamanga nje ukuthi udlala uma ususiqondene siqondene. Ukusho ngeke akuhlule uMbappe. Hayi ngeke ngihlule umfana omunye umuntu. Indlela ostrong ngayo, u90 minutes uphela ungakhathele. Ufisa ukuba mangaka ama-minutes ebholeni? 200 minutes. Hawu suka nini madoda. Mbekezela impokazi, angifuni uqamba amanga, ifuture ibright la kuwena. Ngiyafisa ukukubona ngelinye lamalanga udlala phesheya kwezilwandle. Thank you so much ngiyabonga kakhulu. Hayibo. Ufunani manje umukoko la? Uthi ufuna ukukhuluma nawe. Angiyawusidedele. Ayikhohlwa ilolu hlanya lolu wena ufocus kwigame yeSundowns. Ngcono uphume ngapha sana. Hayi uzobona ngiyambalekela manje ngiyaphuma. Kulungeleka, hayi anginishiye nobabili.